Bafowethu nibheke la ku-social media. Oshaka baphelelwe ukudla, babhukuda nabanye oshaka. So kuyaphoqa-ke ukuthi bedlane bodwa. Njengoba-ke sabona abanye abantu bekwazi ukuthatha i-advantage ukuthi bakwazi ukudansa mase bekugoqa ngokudansa. Akekho ongabonanga omunye ethatha i-advantage ngoba nakhu ekwazi ukubhukuda, wasegoqa abantu ngokubhukuda. Washo uBhaka wathi akukho mali etholakala emanzini futhi ayikho etholakalile nezotholakala. Anobheka bafowethu. Kulanjiwe amathuba emisebenzi awekho. Umsebenzi yibo laba abantu ababukelayo. Manje mangabe abantu bengasabukeli, abantu bazoqamba uyibukisise into oyinike isithuba, uyibukisise into. Ungavele nje uhlomeke nje. Ubhekise, angisho ukuthi mina ngi-perfect noma ngi-right, nami ngiwumuntu kodwa nami ungibukisise. Ungavele uvume nje into ongayiboni kahle. Ngathi uyingane ekuthiwa iya lapha, iya lapha. Ngokuzayo-ke ngizokhuluma ngesigubhu, nginichazele ukuthi yini isigubhu ngoba abantu sebey'chazile bayichaza ngendlela abayichaza ngayo. Ngizochaza mina-ke ukuthi yini isigubhu ngoba kade kwase abantu begoqa. Siyabonga.